Sanibonani Dumelang akheli kaimbo njo uthi nje xa wendalo enhle Herbs and Beyond bakithi sanibingelela siphakathi la eSoweto eProtea Glen la isikhona njengamanje bafethu niyazi ukuthi abanye balifundile ku social media babuka zonke izinto zenzeka sithintwe kakhulu udaba lomntwana obekhala lapha ku Facebook uAyanda ekhala ngokuthi kunento ezokuthi izicathulo seyigugile abakwazi ukuthi bahamba bedle nani kwase kusithinta ke thina njengendalo enhle Herbs and Beyond nazi ke bakithi njoba sikhona nje sisinengane yethu incane okwendalo enhle Foundation kodwa ke thina ke sifike ezindalo enhle Herbs and Beyond ukuthi ma umntwana kuningi sokukhunywa ku Facebook kuningi okukhunywa ku social media sikhona ke thina izindalo enhle bathi niyasazi nisibonile endaweni eningi sikwazi ukulekelela abantu kodwa ke manje sesithi cha thina sisebenza ngamakhambi ethu ma sizomcela ukumcela kuamaka Ayanda sondele ukuthi ekulaleni kwakhe nokuthola umzima izinto ezikhunywa ku social media zinhle ezinye zimbi kodwa ke nansi coming mist esikwazi ukuthi simphuzise yona akwazi ukuthi alale kahle zonke izinto nimthuka kuzona abanye abantu ku social media abanye bakhuluma kahle thina ke nje uba saninazi ukuthi singabela bendabuko sizobalana ke sawubona sisi unjani kodwa igama nesibonga ngathi nganyusizwe ke mthando semsondele nje sanibonani South Africa igama lami uSiphena ngwakasibiya Soto yes so since nje kuqalile yonke lento le kuningi ne-stress yes angisakhona ukulala nje kahle noma mangikwenzekile ngazumeka ngizifise ngabe angivukanga nje okunono ngoba wavuka ubani ayana kwasemaphuthume namanzi siqale khona manje saqhubeka nodaba lethu aphuze lana i-coming mist bese sikwazi ukuqhubeka nokunye ngoba mina angikho kude la ngihlele nje isikhatheni esincane mase ngidedela ogxa bami okuyindalo enhle foundation kube yona ke ezothula bebuhle ngibona lana ngoba mina cha ngithula nakho okwami okwe-coming mist ukuthi nje ukuthi awusalali nje kahle ebusuku phuza ke isandla sami kodwa ke before uphuze thina ezindalo enhle Herbs and Beyond sithi umuntu aqale nge-detox aqale nge-mineral aqale nge-iron bese shaya i-all disease bese kuthi ke lana ke ebese shaya khona ke ikhona ke siphila ngakho nje ubona nje base bengithubeka udokotela ke ethi ke cha ungamshiyi phela Nkosi yami umuntu esifazane lo akabe nezinto kulonyanga edluleleyana besipha abantu besifazane so this ke next test lokuphathela uyazi ukuthi ibala kanjani lento kubantu besifazane siphethe zona ke izinto zelezi ezibone protein aba organic to organic hebla kuthiwa 100% natural kothini ngisho ungayikhayisa ngelight wenze ini hayi impela hayi ngeke kwenzeke sikunikeza khona right unza manje se nathi letha la ungabachithi angifuni mesethu ungakayanda la hey wafika la DJ xa wendalo Herbs and Beyond wanginika into ikhanda lami lazulu uphuza 3 ekseni emini ntamba nazo letha abantu uphuza letha uze mina so 5 4 3 2 1 go about 1 2 3 now 1 2 3 phuza ngesikhono ngizongeke ngikhona ukuphuza ngesikhono Ubantu amanzi akwakha nani wafuna uphuze ngawo okay asiyene oh ongadekhila siyabonga kakhulu ke bakithi ke nangobe uma kaAyanda sesiyadeda ke thina ukudla izindalo enhle Herbs and Beyond but siyabonga kakhulu ukuzivumela ngoba ngiyazi kunabantu abaningi bathe bafuna ukusiza abanye bafikile abanye bakafika sizofika but na all the way from KZN safika qathatha sizoyibonela noma sezuleka abanye bethi hayi scam ayikho lento uyasebenza lo sisi kusho chima nengane zakhona zelathi siyifikele ke thina ekhaya sayibonela noma ngeke ninikeze address ngoba ngizokuze njalo sayifikele ekhaya sayibonela udaba nangampela sabona ukuthi cha sikhona isidingo sokuthi sothenga kanje sibonge kakhulu ke kwindalo enhle Herbs and Beyond ukuthi ikwazi ukusupporta indalo enhle foundation bazofika abafethu bezoyithula bona ke wonke nomcimbi omuhle kangaka mina ke ezuthi nje xa indalo enhle Herbs and Beyond ngithi nje signing out njani igama ngujabulani sibonga ngashabala la bamwe bangiphinde ngimizo ngoshobana ngambe ngedwa namhlanje ke sihamba nendalo enhle foundation siyona ke siphinde sihambe nendalo enhle Herbs and Beyond fuka gazo Bami ngibonge sibingelele bakwethu emakhaya njobe sishilo nje kuwethu mina ke ngoxolani ngwakagazi sibongo umzulu kaMaria bafowethu ke thina singama ground coordinators endalo enhle foundation thina ke sizingane bakwethu zendalo enhle Herbs and Beyond ukubone umlungu yaba ngaphandle umlungu nje awuyilutho so sifike thina sikwazi ukuthi sihambe sicinge emphakathini sithi bese siyabuya sithi mlungu wethu naku lapha sibonile besicela ukuthi uzofaka isandla noma uzosilekelela ngoba sifuna ukusiza la sesibone khona sifuna ukusiza so namhlanje sibonge kakhulu kwindalo enhle Herbs and Beyond
umsebenzi wendalo enhle foundation sikwazile ukuthi siwenze. Kanti ke ngaphambi kwalokho nje bafowethu nokuthi nje ngingandisa isikhathi ngizokwamukela uma wethu lapha uDon Thandeka King. Sanibonani igama uDon Thandeka King ndingumamjwarha ndingwasebhazia eMthatha buye ngwaseshowe kwaMondi ndihamba lapha Indalo Enhle Foundation umntwana ibaba yendalo enhle Herbs and Beyond. Size lapha ngoba nimzwile uAyanda bakithi nimbone nonke uAyanda ekhala besho abantwana ukuthi banenkinga bacela ukuthi sibasize. Ngisacela ukuthi ngibasondeze ke Ayanda, sondela nodadewenu nomfowenu nomama. Sifikile ke lapha sazolekelela ke siyindalo enhle foundation sisizwa lapha yini indalo enhle Herbs and Beyond. Nakho ke sikwazile ke bakithi South Africa sikwazile ukulekelela abantwana ngeuniform necathulo nekhwama. Nangu umntwana wenu nimbonile ekhalela nimbonile eyibika. Nangu ke kodwa umama wakhe mama ngicela uthule nabantwana bakho. Sanibonani South Africa. Igama lami nguSiphi Ngasibiya, and then abantwana bami uAyanda, uAlondwe noAyabonga abakwaNdimandi. Ngiyabonga kakhulu kwabaka Indalo Enhle Foundation bethunywe indalo enhle Herbs and Beyond. Senzile ke South Africa. So ngizothanda nje ubonga kakhulu usizo lweni enikwenzile kithi. Angazi kungangehlabathi zolwandle because bengabhekile ukuthi ingehle kwenzeke zonke lezi zinto ezingaka through nangu usisi i-firstborn yala ekhaya. So khona okunye engifuna ukurectify South Africa ukuthi ngangingekho kwenzeka ivideo wayeyedwa angazi kwakwenzakalani kuye wayeyedwa mengifika angicheckanga nefoni mangifika ngabona ngabantu sebethi hayi kune video etrendayo uAyanda uyatrenda mangimbuza washeshe wathi mama ngiyaxolisa kwaukuthi ke le video angisakwazi ukuthi ngidelete. Anyway ngiyabonga ukuthi basheshe bayibona abantu basheshe bakhombisa nokuthi ngathi bazosiza. Siyabonga kakhulu sesindlule kokuningi nalezi ngane lezi kuningi ezindlule kukhona bekwenzeka yesi silale singadlanga njengoba futhi ebesho ukuthi kuphela 5 days South Africa akaqamba manga bekunophela 5 days singanakho ukudla endlini sicela esikoleni bebuya nakho ngesikhaftini abuye athi nawe mama idla sidle silale. So siyabonga kakhulu ngoba sincedile nabekade befisa ukulula izandla abangaphumelelanga. Siyabonga kakhulu inkosi imbusisi. Siyabonga. Siphinde futhi sihambe lapha noZex ugubhela wenu South Africa niyamazi ugubhela wenu kuphela wabo awubingelele nawe ufikile all the way from kwaMashwe eNqanqawini uzolekelela nawe ukhombise ukuthi siyaphila siyindalo enhle foundation silekelelwa njalo njengoba sishutheka sishuthwa indalo enhle media kuphela. Ngibingelela bawethu ugama uZex ugubhela bangazi ngozakhile imkhizi sebekushiwa okuningi ngicabanga ukuthi mangingaqala phasi ngabe sengiyona but esingakubonga kakhulu singayibonga indalo enhle foundation ngoba konke nikubonayo la kumsebenzi wayo but naye hamba nendalo enhle Herbs and Beyond. So singancoma kakhulu ukuthi sesibonile isilula isandla eindaweni lapho khona ilekelela khona ingabheke enzuzo. Siyafisa ukuthi into eyenzayo iqhubeke iyenze nathi futhi siqhubeke sisupport siwasebenzise ama products abo ngoba bayakhombisa ukuthi abagijimisa imali phambili but inhloso ukuba nesandla eSouth Africa nokubuyisela emphakathini bakwazi ukulekelela lapho kushoda khona. So engingakusho nje ukubonga kakhulu kwindalo enhle Herbs and Beyond under uDr Fejal sisije dokotela okwenzayo ungakiki uqhubeke ukwenze abantu babonile amandla akho futhi abantu bayaphila ngama products endalo enhle Herbs and Beyond. So siyacela nje ukuthi ngempela siqhubeke sibambisane sikhwele kwindalo enhle sisebenzise nokuthola siphi isifo iyakwazi ukuthi kusize. Siyabonga. Emhlopheke umfana ngicela ukuthi azobingelela naye emhlophe emhle qwa fana umhlophe sondela ngoba wena uwe ozosibingelelela noma usondezele
umuntu okuyena ehlangane ngaye lapha wena uzomletha. Bingelela mfana omhle, mfana omhlophe. Bayale bathwela amazulu, bathwela amazondo, bayale bathwela amazulu, bathwela amazondo. Ngibingelela kakhulu bafowethu umfana omhlophe lo ehamba nendalo enhle Helps and Beyond phansi kwadokotela Fajari. Akukho okuningi bafowethu abantu amase bekhulumile sesokusho nje ukuthi sizwe sonke siyanicela ni support indalo enhle niqhubeke nenze kahle. Sibonge kakhulu ke nakwi foundation yethu ngokulekelela abantwana. Thina mabhinqa sande kakhulu. Mabhinqa nisondeleke bafowethu nani nonke ubuningi benu kuyasizakala la. Inhlanzeko ayingagcini ngaphandle ayingene nangaphakathi kunjalo. Kona abantu kona bazophila. Siyacela ke bakithi ukuthi mfana omhlophe umuhle njalo. Thatha ke indawo yakho lapha ya ukuze udokotela asondele yena akabonakala bingelela. Sisho akathi into eyiningi. Akabingelele nje abantu bambone ukuthi bani lona ehlezi khuluma. Sonke kanye ukuze lokho kade sizokwenza we are sealing it ngomkhuleko. Kukhona nje ivesi elivukayo elivuka ukuthi ngishiye phakathi kwaleli khaya amahubo 23 mbonge uJehova mina umphefumulo wami konke okuphakathi kwami makubongwe igama lakhe elingcwele. 103 ngiyaqinisa ukuthi ngithi u23 ngithi ke mama ngicela ukuthi sikushiyele lelo vesi phakathi kwaleli khaya ukumbonga uJehova ukuthi basekhona abantu abaphilayo emhlabeni, basekhona abantu abakwazi ukuthi ingane mayikhala. Ngoba bekungaba khona wemama umuntu obezothi ngoba wena uhlale endlini ene DSTV intontoni wena uhluphekile wena, kepha wena uzazi mama ukuthi ukuxakeka kwakho kungakanani. Kwafika abantu befika besuka eKZN bezokwelekelela wena nabantwana bakho. Ngiyacela ukuthi uNkulunkulu anibusise phakathi kwaleli khaya, uNkulunkulu aligcine nabantwana bakhula, abantwana bemazi ukuthi uJehova uhlezi ekhona ngaso sonke isikhathi. Uthi mawukhala wena awukhalanga wena, wakhalelwa abantwana bakho mama. Yangizithini ngithi ke lo mkhuleko esiwushiyayo phakathi kwaleli khaya nathi sigxivizo sethu sokuthi besingayihambeli sodwa sifika la, silethwe nguNkulunkulu, silethwe nguJehova, silethwe abakini ngoba thina abanye bethu siyakholelwa ekutheni mntakama amadlozi ethu aphinde asinakekele. Khona nje abathe asize kuwe, osotobe bathi nje asize kuwe sizokwelekelela. Siyacela ukuthi njengoba sonke siphakathi kwaleli khaya masikhulekeni, aniyibambile ngani izandla wemfana omhlophe nolokungani beka phansi uzoyiba nenkinga enkulu ngoba uzoqhabuka isimo somkhuleko. Asikhulekeni sonke bakithi egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Siyacela uJehova lwamlelo njengamanje njengoba silapha Nkosi makungahlakanipha mabe ukwazi kwakho Jehova ukuthi sibekile phakathi kwalekhaya lo mama kulungile nabantwana besingamanje umembathi kusengahlakani ukuthi abantwana bakho siyakhuleka Jehova, sazi ukuthi wena Jehova wena ubukhali sicela ke kusengele ukuthi masihamba thina Jehova kodwa kusengele usale wena uNkulunkulu umhlobo wakho, usale wena somadlonjileyo uthando lwakho kuhlelo ukuthi siyacela usale umusa wakho uthando Baba wethu osezulwini, mangcoliswe igama lakho, nokuswakho
wayezwelana lapha emhlabeni njengasezulwini usiphe namhlanje isinkwa sethu semhlabeni usisize amacala ethu njengoba nasiphathela ungasizise kulungile kodwa usikhulule ngoba umusa wakho namandla enkasini uzime phakathi. Amen. Umusa wenkosi yethu Jesu Kristu nothando lwaNkulunkulu sinokuhlangana kamoya ongcwele makube nathi manje kuze kube naphakade. Amen. Amen. Morning, guys. I didn't think le video nzoyenza. Because I've been seeing your negative comments. And ndaqonda futhi ndiniqhelile ninjalo kakade. There's always aba bantu basoloko bephuma ecaleni kwinto yonke. Ndaqonda futhi andizuyihoya as long as bekhona abantu who are willing to help these kids. But ngoku sendichunyiswa ngulo mfana yena uthetha ngelanguage uthi yena akayivisisi yonke lento ndisakhumbula ibeke kanjani but yona issue yakhe kuyo yonke lento yilanguage luhlobo lo mntana athetha ngalo, which I'm assuming ukubana is implying that lo mntana uthunywe ngumamakhe. That's the reason why ethetha ngohlobo athetha ngalo, because akekho umntana uthetha ngohlobo athetha ngalo, umuntu omdala omthumileyo. So what I'm saying is anicingi nina guys bana the reason why lo mntana ene language enje okanye athetha ngohlobo athetha ngalo uthetha izinto aziva endlini xa kuxabana umama notata. The reason why enjena, it is because of this toxic environment bazibhaqe bekuyo, this abusive home abazibhaqe bekuyo, because kuvela ubana one time utata wabethu umama, he was arrested and then umama was hospitalized. Maybe ngenye ixesha umama uyaventa ezithomini, maybe ichomi ivizithile okanye uthetha nje phone and she's not even aware ubana abantwana bayeva yonke lento. And one thing about umgowo akacontroleki. You can't even control umgowo. Ngenye ixesha busy uyathetha uyadwaba kanti abantwana bamamela. Anicingi naloo nto bana the reason why bethetha ngohlobo athetha ngalo, it is because uthetha nje izinto yena adla ngoziva endlini, izinto azivayo endlini zithetho, not uba uthunyiwe. And kuyo yonke loo nto guys enikhalazelayo ye-language nayo yonke into, fact remains these kids are hurt. These kids are hurt because bashiwe ngutata wabo. Mhlawumbi utata wabo ebedla ngoyithenga yonke into eshota endlini. Utata wabo ebedla ngobakhupha xa ifumana i-chance. Utata wabo ebedla ngozithenga zonke izinto abashota ngazo, izinto zesikolo nayo yonke into abashota ngayo xa ipelileyo phela kwenyanga. But ngoku zonke ezo zinto azisenzeki. And chances are usisi lo ancuma naye unabo abantwana. And zonke izinto ebekade ezenza abantwaneni bakhe uzenza kwabaya abantwana. Nina inhlungu niyazi only xa iguni, nina ipain niyazi only xa iguni. You are the same people who are always crying about your baby daddy apha kwi-social media abangabahoyanga abantwana. Now xa engabantwana bomunye umfazi aniyiva le pain, anibaveli xa kukhala abantwana bomunye umfazi. Nina niyazi ipain xa iguni qha nina. Akho nto ningayikhalazeliyo. Nikhalazela nee-globe ezilayitileyo ubana ngoku bethe akho gesi. But guys, what if ngelakhi ngalo mzuzu benza ngayo ivideo umama beyifumene 50 randanyana beyifumene 20 randanyana? But nyani majority of the time basokola naleyo upheka, ngamanye amaxesha bayahlamba ngamanzi abandayo. Niyazelaphi loo nto leyo? Nina inhlungu niyazi only xa ikuni okanye kwezenu intsana. Imagine that those are your kids and they are crying for help social media and no one believes them. Imagine you are hospitalized, or not even hospitalized, you passed away. Utata babashilo kwenye nkazana. Abantwana bakho are crying for help social media, no one believes them. If i-gap katata is not that important, if i-gap katata ayinamsebenzi ngolo hlobo, nina nifuna ntoni kokhumbula ekhaya? Ningamaxhego namaxhegwazana, nihamba nikhangela otata. Nina ipain niyazi only xa iguni. Sanuba selfish. If uyaziva ubana wena unavela nale nto iyenzekayo, shut your mouth. Vala umlomo wakho xa uziva uba wena awuvela nayo yonke le nto. Hello Mzansi, welcome to Mgozi waseMzansi. So ndalo enhle products ma-owners akhona they donated timpahla tesikolo to bantwana lebe batrenda lapha ku-TikTok. U-Ayanda went video ayiposta ku-TikTok that went very viral, whereby bekakhuluma ngokuthi bayahlupheka banama-uniform bababo bashile uhambeni side chick. Story sakhona sole kunakwami
lokukhulu lapha etinkundleni tokuxhumana labanye bathi bathunyiwe bantwana but labanye bavelana nabo ukuthi it is so sad lo labakhulumako and we are so happy ukuthi bakhonile kulithola lisito bantwana bacinisele ukuthi umntwana wakhali ufele imbelekweni. Do comment your thoughts down on the comment section. I'll see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.